Nalonkosi mangibingelela ku SABC 1 Mzansi for sure kusihla kulehlanze ngamashumi kuye uzibandlela uzoqaphela mbuye South African Weather Service baqinisekisa uba ngikhuluma nawe njengempela kusihla kunamathuba ezivula hambisana ukuthi ungaba yibungozi lapha kwaZulu Natal akuye lapha no30% naye lapha no60% openje mkhona lapha eJohannesburg lamathuba ezivula akuye lapha no30% amanjalo kuyofika lapha koMahikeng ngoBloemfontein nakozinye indawo esikhona lapha eMpumalanga kusasa udaba olufana umukele ngani ngoba lamathuba ezivula hambisana ukuthi ungaba yibungozi azoqhubeka ehlala endaweni ezimaphakathi kwelihlala khulu esilakhela izikhona nebhadi zenkungu isikhaza sekuseni mkhona lapha kwaZulu Natal kuyofika lapha eLimpopo kanjalo khona lapha eMpumalanga zobusuqaphela mkhona lapha koPort Elizabeth lizomboza ngamafizi uhamba njalo kuyofika lapha koSpringbok obheke nje lihle izulu ngempela mkhona lapha koCape Town uzobusuqaphela ke ukuthi ami kanjani amazinga okushisa njengoba khona nawe njengempela kusihla obheke nje mkhona lapha eCape Town ayilapha ishumi nesibili obheke nje mkhona lapha koSpringbok ayilapha ishumi nesithupha bese bayisoke isithupha ibe ihlanu mkhona lapha koCavinon uzobusuqaphela mkhona lapha koKomane ayilapha ishumi nomuvo obheke nje lapha eMthatha nakhona ayilapha ishumi nomuvo kwaZulu Natal namaphethelo mbukeli azoba phakathi kwalapha ishumi nesine selapha amashumi amabili uzoqaphela mkhona lapha eGauteng ayilapha ishumi nesikhombisa lapha ishumi neshaga lunye sobusuqaphela ke kusasa mbukeli ukuthi ngempela uzoqhubeka lishise izulu kuphina endaweni ezimaphakathi kwehlala khulu esilakhele yize kunjalo uzoqhubeka bekhona amathuba ezivula phakathi kwakhe lapha u30% naye lapha no60% ahambisana ukuduma ongaba yibo ubungozi endaweni ezimaphakathi kakhulukazi lapha kwaZulu Natal openje amazinga okushisa azobe nguye u19 lapha u25 esifundazweni eMelo azobe nguye lapha u18 openje eGauteng namaphethelo anguye lapha u25 sekulapha u27 zokuqaphela lapha koMosina hamba njalo kufika lapha kuPhulukwale nakhona lapha kuDiphalane anguye lapha u24 lapha u28 mbukelo khona lapha eMthatha koKomane koQueenstown koCraigdog amazinga okushisa phakathi kwakhe lapha u23 naye lapha ngempela u32 eCape Town namaphethelo azobe nguye lapha u29 mina nginonke emakhaya inkosi Thela Musa thatha intambo zisapha uma Gumede.